Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewo. Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Ngusisi osekhulile ophila ngokuzisola ngenxa yamanyala engawenza. Angizosidonsa sibe side, ngizaba mfishane vele nami ngimfishane. Mina bengumuntu obethanda ubumnandi kakhulu. Bengine-boyfriend, i-boyfriend yami ngibengabuthanda ubumnandi. Kodwa bengiyiqhweshela ngoba phela besingahlali sobabili. Bengihlala ekhaya besibonana ngaleso sikhathi nangaleso sikhathi. So into abeyazi kahle kamhlophe ukuthi ngama-Fridays angitholakali because abazali abasebenzi on Saturday, so obvious bakhona endlini. And balala ebusuku ngalelo langa, so nje ngamtshela ukuthi Friday isikhathi somndeni. Wa-understand. Uthe mayi-understanda kanjalo kanti akazi ukuthi usezifakile. Kulapho-ke engangithi ngama-Fridays ngiphume ngiyodakwa ngibuye Saturday. Kwakwenzeka ngiyodakwa uthole ukuthi ngizalala emfaneni. Kodwa ngoba yasematshwaleni futhi iphelela khona etshwaleni. Kangabi namsebenzi futhi ngibe ngazi kahle kamhlophe ukuthi lowo muntu vela ngimthandi. Bekuyinto yasematshwaleni. So kwenzeka-ke ngathi ngisetshwaleni kanti ngizadakwa kakhulu, kwakhona abafana bahamba nami. Noma ngangidake kakhulu kodwa imina wazivumela ngenxa yokuthi utshwala basebehlele ngezansi. Ngalala nabo bathathu lobo busuku bonke nje bebathathu abantu. Ngakusasa-ke ekuseni wangihambisa lo wayenemoto kubo. Lapha emalangeni ngazizwa ukuthi no man, angikho right. Kwazise-ke vele naye njengoba ngingazizwa right nje, naye vele ngiyalala naye phakathi la evikini. Ayikuthe makuqala lesibili iviki ngezwa ukuthi ayikho khona into engekho right. Ngaphuthuma emtholampilo bangitshela ukuthi hayi ngibambile. Thiwa-ke isisu saziwa unina, umntwana waziwa unina. Ngazi kahle kamhlophe ukuthi angikhuleliswanga i-boyfriend kodwa ngikhuleliswe omunye walabo bengilele nabo. Kodwa zange kube lula ukuthi ngazi ukuthi omuphi ngoba ngangidakiwe futhi sasiyenza ngesikhathi esisodwa. Ngahlala ngicabanga ukuthi into engizayithini. Hayi, iqhinga lazakho ukuthi no, uyalala nami vele uyeke. Kuthe nje makuphela inyanga ngamtshela ukuthi hayi, insuku zami zingijampile. Wathi kumele ngiye eklinikhi, ngaya eklinikhi sengiyela yena ngoba mina ngase ngilazi iqiniso. Ngabuya ngamtshela ukuthi ngikhulelwe. Wathi hawu, usho kanje? Ngathi yebo, khulelwe. Hayi, wajabula-ke ncoma ukuthi usezoba nomntwana naye. Hayi-ke nangempela-ke safika isikhathi sokuthi azale umntwana, wazalwa. Ngamsa kubo bayombona. Hayi-ke wamukeleka umntwana ukuthi uvelile. Kwabaze basho bathi uyafana naye. Kuyenzeka ukuthi umuntu abe nayo insuku yomntwana kodwa kube ngayena owakhe. Ngoba phela abantu abankulunkulu bonke. Hayi-ke nangempela kwayinto enjalo ukuthi hayi-ke nangu umntwana uyabonakala wala ekhaya. Khulu umntwana. Wenzelwa namasiko akhona. Kodwa manje njengoba ngikhula
Mina sengiyamazi umntwana ukuthi owabani, ngoba labafana bafana engaqhubeka umntwana mase ethe ukukhula ngalokho engiphuza nabo. Siphinde siwenze futhi amanyala, kodwa ngase ngimake sure ukuthi ngiphatha amatshazi omkhwenyana. Bese ngimjwayele. Ngithe uma ngimbona lo mntwana ekhula ngambona ukuthi nanju baba umntwana. Manje iyangidla lento, iyanginikiza, iyangidephuna, ayingiphathanga kahle ngoba ngiyazi ukuthi ayikho impunga yehlathi. Kuyohamba kuhambe kuvele ukuthi lo mntwana akuyena owakhe. Ngiyobe sengiyithini-ke mina leyo nto, ngoba phela kuyobe sekukudala ngaleso sikhathi, uyobe semdala nomntwana. Kungcono nje kusheshe kwazeke kusemanje ukuthi ithiwani into mayinje na, ithiwani into mayinje na. Ngibhalelela ekhaya-ke ngizocela ukuthi ningicebise, ngiyobe sengifunda ama-comments ngizwe ukuthi ngithini. Ngiyamtshela, ngifa nendaba kuze kube ngiyoshona egodini, ukuze kube uyazivelela ngandlela thizeni. Khani ngitshele. Ngiyabonga.